Ngona makeba mina benkashana enkulu ngekamezi yaphuza umlaza ngameva nilobe dlame luhlangothi emadolweni naba ke mnyathe emnyama kandaba impondo zimakhenke nene isilo sasondini le ucitshwa kwambande umakhwasa kucilo njengethole obingelelayo ungizwe umlando kwamchunu intobazi imdabala kasamqomo ngoba zimthanda ingumavumane evuto kolesebile ngoba kushopha amevulu umthatho obulalisi ozengazini ngene izulu falo gadla kwazamendo kuyakwazi ukuvika idabuka phansi gadla amadlatha amnyama imina upresident omabhinqa imina umnikazi wenkani imina iqhawe lakwaZulu umlando wami umlando wesizwe singizalayo umlando wobukhosi bakithi imini iqhawe kwaZulu akahlonishwa umuntu ehlonishwe lize umuntu kwelakithi kwaZulu ubona uZulu umile nje umkhulu eAfrika uhlonishwa umlando wakhe hayi umlando wami uhlejwa nje cha uhlonishwa umlando wakhe nje oqonde ngqo ngani zakwethu njoba ngikhona ke lapha ke ngizokhuluma ngeqhawe elihlonishiwe kwaZulu lihlonishwa ngomlando walo umntwana wakwaPhindangene ovele ukhona oZulu nasemandulo kusukela ngama-centuries ovele ukhona oZulu okhula njalo uZulu wagcina uhlangana usuka kundaba uza kusenza ngakhona noZulu bese mawusuhlangana nompangazitha amakhosi lawo andulela ubukhona bukaZulu la uqale ukuba into eyodwa khona kusenkabeni kasenza ngakhona owazala amadodana amathathu ukuyiwona abusa abayizilo kwawubukhosi nje kodwa kothema sekuhlangana kwaba ubukhosi obukhulu kakhulu emveni kwelembe eqememe lokhalipho lethu Ngezigameko utelo bafazi banomgabhi betola behleze belevele bethe akakubusa kwaba inkosi kananyaka nezawu Ezenzeka lo Zulu waqala wabumbeka waba into eyodwa uthema usubumbekile uZulu kanti vele bekubangwa kwabulawo sigujana kubangwa kulokhosi kunento eziningi ezinkinga nje nenze ngakhona abantu abami uzalwa usenza ngakhona senza ngakhona ezalwa ujama nenze ngakhona abantu abami emveni kwalokho ke uqhubekile ke umlando wakithi kwase kuthatha isilo emveni kwesilo sakade uzokuthatha isilo sasamngungu ngadlovondo ngayibomvu obubomvu ingazi yamadoda emveni kwalokho kwathatha isilo udingane loyo uphe imfanelo babalazi ibhadu ngisabathenga lithintele wacabala ufana novuma bangoma uveze lenyana kufama nokusala ibongo sale zibadabula emanqweni uyena ke ewathathayo ke emveni kaShaka kasenza ngakhona ziyofisa zokusala ibongo sale zibadabula emanqweni kwase kulandela umpande ke uyena ozala ucetshwayo okuyena ucetshwayo wasondini oyena ucetshwayo owakwazi ukuthi anqoba mangisa sandlwane ngo1879 uzokhumbula ke ukuthi emveni kwacetshwayo kampande ucetshwayo ke uyena magwaza kugcile njengethole lo waboshwa phesheya kwezilwandle emveni kwalokho 10 years kwaphatha indlovukazi kaMsweli yazi ya sungula isigodlo lapha esikhaleni senyoka kwanongoma osuthu lapha yazi khona uZulu usuyadlengezela usozinyoka enyokeni la kwenziwa khona imikhosi eminingi yakwaZulu ngithi ke nganda kwethu angizukwanda ngamafu ngento eziningi kodwa ngizokhuluma nje into eqonde ngqo yokuthi
ukukhula kwaZulu wethu esikhathini nasesigabeni sobaba bethu nasekuthenini emveni kokuthi inkosi uCetshwayo kaMpande andulele kweliphakade aboshwe phesheya kwezilwandle kwangena inkolo yatshutsha othathekile ababekhona ngomsikhathi okhokho bethu baba othathekile bathathwa inkolo yamaNgisu yakhumbula kunesakhe esikhona besithi sithi ke ibongo zenkosi lapho zithi khona nina benyatha mnyama kandaba nina benkayishana kaMezi eyaphuza umlaza ngameva lapho kwakuyingxenye yokudayiswa kobukhosi nokudayiswa komhlaba ngenxa yokuthi izinto babengayijwayele ezisentshonalanga zagcina sekudayise kubukhosi ngendlela engalungile. Yingakho ke ngithi mina kubaluleke kakhulu ukuthi emveni kwalokho sicacise lokho uShembe uqhamukile izwe seliphunyuke ukugcina abantu thuwa lahla dlozi lahla nyoka lahla dlozi lahla nyongo lahla yonke into uNkulunkulu kulindile uyabuya njengoba namhlanje kuthusa buya okhokho bethu bafika batshena lokho ngisho indlela yokucula kwaphela ukuthi ke ayeza mangwane kuseshe awo kuseshe awo kuseshe awo ayeza mangwane kuseshe awo kuseshe awo kuseshe awo kwaphela konke lokho kwaqhamuka amamelodi don't do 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 don't do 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 ukuboneka abantu bakithi bachophelela kanjani base beshaya into yamangisi ngendlela abasaba ngayo nibesabana belungu nibesabana belungu bachophelela bakhuluma izingisi osedlule ngisho abanikazi baso yazi kunabantu abamnyama bakwazi ukukhuluma izingisi nabaresearch izingisi okudlula ngisho abelungu kodwa nina ngeke umbone ingisi ekhuluma izingisi isizulu okudlula thina never lekabhubha into ebalekile kanza kwethu igaba labo ngomlando ngungizwe mchulu ngithi ngizokhuluma ngenqwele umntwana wakwaPhindangene umntwana wakwaPhindangene emveni kwalokho welame uShembe ufike wathi ayi obhinqa isidwaba ngeze lesidwaba sakhe uthwele inhloko ngeze lenhloko yakhe okhuluma isiZulu akeze lesizulu sakhe ahlale phansi akhonzo isemkhulu bese phundi idobe semvenqanga wasebenzisa iBhayibheli ngenhloso yokuthi uyabona ukuthi awukwazi uqhamuka usizoshintsha into esingene yajula kakhulu kubantu bese uqhamuka lento ehlukile yayizosheshisha abalali into kaShembe konakale kubaholi abalandele umsunguli webandla ukuthi bona bengakwazi ukuthi bebe nesystem yokwazi ukusungula iBhayibheli eliqonde ngqo likhuluma namaAfrika after inkululeko kulelizwe lokho kubaluleke kakhulu kodwa wayengeke achieve umqalo wendlela nangeke achieve ilanga kodwa ukuthi namhlanje kusakhothwa iBhayibheli kusafunda iBhayibheli kuthiwe kwasukela haya ingalekwane nje egcwele eBhayibhelini kurongo lokho asikho ke lapho umntwana wakwaPhindangene emveni kokuxoshwa kuNC wasungula iqembu lenkatha yenkululeko unomlando omkhulu kakhulu ezweni sabaZulu iqembu lenkatha yenkululeko lasungulwa as a cultural group that aim to protect the Zulu culture and preserve the Zulu kingdom ukhulele kodla amahlahla ngaphansi kukamalume wakhe isilo Solomon
kadini Zulu okuyena uMamonga woSuthu akabulali uyasizila uqotha imboto nasekelo selena mkhozibule eke umgwazi kade lwazingapheli ozala uSolomon ila aqala khona umntwana wakwaPhindangene ukuba undunankulu kaZulu esikhathini sika Busho Bukhali waba undunankulu kaZulu mayebe undunankulu kaZulu wabukhanda ubuzulu bethu wazobuthatha wabufunela ipolitical will lapho decide khona ukuthi iqembu inhlangano yamasiko ebizwa kuthiwa inkatha yenkululeko yesizwe ibe iqembu lezepolitiki so that he may have the political will and the political freedom. Ilokho kwenza ukuthi ke emveni kwalokho akwazi ukuthi asuke ayongena ngqo eParliament enza ama demand avikele ubuzulu bethu. Hawu uzulu omnyama odlela zimhlophe okuningi niyakwazi ngibabaza ubumnene bokwamntwana wakwaPhindangene ayisilikho kisokela nganasici njengoba sihlala sisho abekhona amaphutha endleleni eqondile noma engaqondile eqondisayo noma edlala ipolitiki noma enza kwenzayo noma elwela thina njengozulu wethu awukodwa kwazi kwakuhle okuningi akwezile mntwana wakwaPhindangene lasedlamane ngesakeni ubufakazi balokho bubonakele ekuhambeni kwakho mntwana wakwaPhindangene sekwazi ukubona imangaliso nje zokuthi ngempela uthe usuwandulela kweliphakathi wandulela nje umlando wakithi kaZulu awushiyangu neshwapha ukwazile ukuthi la kwalokotha khona isiko kanye nondlokombane ungakushintshi lokho uthe noma ubhekene neziphi inselelo naziphi inkinga zindala nakudlokombane zazikhona nakubhusho obukhanda zazikhona nakuSolomon zazikhona azizintsha phela ukuthi sezinendlela ukubatshazwa manje zingafihlwa ngoba sakwakhona ama social media no TV no nontando kubukwa namajaha kudla imigudoyi le ejaha ukudla ngokuthi thina isihlinzele ibini siwuzulu yithi abantu nabelungu bayazi ngithi ke mina nganza kwethu into ebaluleke kakhulu ukuthi umlando kaZulu umntwana wakwaPhindangene ukhandile wabuvekela ubuzulu bungasungulwanga uyena wabenza baba into enkulu ongakaze uze uyicabanga ukuthi ingaba kuleli zinga kulona njengamanje usemlandweni ondunankulu bakwaZulu abahlula wonke umuntu ngokubuka kwethu nangendlela asikhulise ngayo nangendlela asimele ngayo ngoba umlando wakhe awuthinti kuphela isihlalo sobukhosi kanye nendlunkulu nobukhosi bakwaButhelezi ubuye futhi uzothinta nepolitiki okhokho bethi ipolitiki kabayazi abayificanga kodwa umntwana wakwaPhindangene ukwazile ukuthi asikhulisele izwe ngalendlela enze ngayo nomkhosi bethu kuhlonishwa ngaphezulu kwazo zonke izinto ekuthenini bube lento obuyiyona. Siyabonga mntaka Mathole. Ngiphinde ngibonge ukuthi umemeza kwethu sikhuluma ngendaba yamaholidi ngolwesine nawo lwesihlanu kwaze kwashitha kwabaSaturday khona abantu abangifonelile nezikhulu ezingifonelile zathi zibakhululile abantu abaphathi bama companies bathi mongameli sikuzwile sibakhululile abantu ngoba into enjengale in our lifetime asoze sayibona. Ngiyabonga kakhulu khona ngisho imanager zakho Transnet engiyibiza ngamagama ngoba nonakele ngezothiwa lo manager ibizwe lokwi DC ngoba nemgodoyi nizosuka lapho nami niyohlohla lapho ngoba nje into engudi kuyona yiyo leyo nto leyo nihlohla lo mvumela kanjani ukuthi kube lo kube ukuthi lo kube ukuthi kodwa kwenzekile mina ngikhuluma into engeke kwenzekile lokho ukuthi kube nabantu abalove emsebenzini abathatha abanikwa ama holiday emsebenzini einkampanini ezahlukahlukene ukuhlonipha ukubaleka kwalolu suku nokubaleka
kokulanda kwesidumbu somntwana wakwaPhindangene ondile lapha bese khona sihamba ngenyawo sibheka wakwaPhindangene. Ibaluleke kakhulu leyo nto. Nganza kwethu sifikile thina lapha kungaka efihlwa kwaMntwana wakwaPhindangene. Ngithema ngifika kwaMntwana wakwaPhindangene lapha siyobabaza. Ngifica nomfana wakuphosa kwenyathu ukushishiliza. Wathi cha nami ngisasebese ngibevele sengisendleleni mfoka amacingwane president wamabhenca asalise singenisana unenhlanhla ungena kanye nami ngoba kusekhweni lami lapha kwaButhelezi. Wangena umfaka phosa kwenyathu umthandeni umfaka amanqele nami ngangena sathuthusa umndeni kwa ngendlela isiduthuze ngayo umndeni. Nangakusasa kwaqhamuka insizwa zonke eziphethe indima kaMaskandi nama legend euthokozanilanga obaba u12 insizwa lapha oSminoff nabanye bakhohlakala abanye inkinga manje sobagcina kuphela makuyise kukhalwa egamekweni ezinkulu. Singiyabakhohlwa abanye kodwa bebebaningi bona nganza ngingixolele bebebaningi bona oMaskandi kodwa awunojiva nomqhele empala bebekhona lapha. Into ebaluleke kakhulu la ukuthi ukubumbana kwalezi insizwa zikaMaskandi zifike lapha zizobonga emswanini kwaPhindangene kuyinto ebaluleke kakhulu leyo esingeke sikwazi ukuyihlonisa. Ze lama thina nathi siyingxenye yaMaskandi siyingxenye kaZulu ukuthi sibe khona lapha endlonkulu nomfowethu phose kwenyathi naye njengosibale wakhona lapha kwaButhelezi uzele lo mfana ompumpu nje baqhamuka lapha yabo. Futhi ngangagage mina mama ngisho ukuthi lo mbala lona hayi okwamanje qhakele lapha njengeSundowns. Futhi ngambeka ngathi uyinkosi kaMaskandi. Cha uyinkosi kaMaskandi njengamanje i-album yakhe yashisa nje yahlula noma yini eqhamukayo nje. Umthandeni mfoka amanqele uphethe njengamanje lokho nje hayi asingabaza manje umuntu awadliwe kwaZulu siyakhala manje. Saphinde futhi ke sangena ke esigabeni sokuthi amabutho amenyezwa kwakhalwe eGoli kwakhalwe eThekwini kwakhala kwaMasipala kwakhala emacembini azahlukahlukene ezepolitiki. Hawu ngabona isimanga Panyaza mfoka lusifi upanyaza lusufa noma upanyaza lusufa angasize kodwa uyena lo baba lona amazi phethe education ekhona uyena lo baba lo lusufa ayangifuni ukuthi lusifa ngoba ngiyazi ukuthi lusifa usathane ngiyazi noma into engayazi into kodwa le lithu lusifa ngeke bopanyaza lusifa ngeke uyoba upanyaza lusufu noma lusufi into kanjalo nje lapho ibaleke kakhulu ekuthenini ukwazile ukuthi activate umnyango wakwaCopter eGoli ukuthi ukhipha amabhasi ngempumelelo eindawo ezahlukahlukene zamahostela azothola impundulo yankulu kaZulu. Hawu Gauteng province Panyaza siyabonga mfowethu. Siyabonga nongqongqosha kaCopter angimazi ukuthi ubani kodwa Panyaza nawe usowuthatha umlayezo udlulise lapho nabengi uthenga ngibongile nami njengopresident wabhinqa ngibongela angimazi kodwa bakhona bona. Well done. Sibonge mongameli wezwe Cyril Ramaphosa ukuthi ukwazi ukuthi ngokungangabazeki unikeze ke state funeral category 1 ubaba wethu umkhulu wethu ukhokho wethu undunankulu kaZulu ipolitician number 1 politician in KwaZulu Natal ubaba Umntwana wakwaPhindangene angcwatshwe ngendlela ehloniphekile ukutshala kwakhe kube semlandweni. Siyabonga into siyabonga izinto ezikhonkothazo kakhonkoda mawubheda Ramaphosa wazi kahle ukuthi vela bona swani kodwa sikwazi ungayibonga into enhle hayi mfowethu kuningi esikhala ngakho siyagula sikhanti kodwa kubalekile ukuthi la ukhombe kahle khona singahebezi sibonge siyabonga la KwaZulu Natal duma mfowethu
siyabonga ukuthi uactivate umnyango wakho uactivate onomsadube noma nimphucile ke iplatform le nto ngiyithandanga ngiduma ngiyithandanga ke le nto uxhaphaza ke lokho uyezwa uxhaphaza ke lokho uxhaphaza ngoba phela mina ngimele iqiniso la uxhaphaza lokho ukuthi unomsadube agijima abentshakaza phambili lapha agundutshana khulutshane nifika nesethofo itafeni bese nithi uya ethwa ayifani enye ipolitika no izama ngendlela lena niyenzayo khona lebishayise khona thina ngoba mina I can't hide the truth angithengwa ngagolida ngithengwa ngasiliva leyo ukuthi unomsadube Rebecca Manxube angakwazi ukuthi abe khona nikezwe noma portfolio thizeni laphana emveni kokuba ebe process yokwenza izinto eziningi laphana enziwe ingane uthi wehlala ekhaya wena manje sikhuluma abantu abadala ayisebenze kahle leyo nto leyo. We must be fair if we want to be real, especially you are in a very sensitive position. I'm telling you my brother, doesn't matter ukuthi nibuka kanjani mntolo, doesn't matter ukuthi nibuka kanjani. You have done excellent in terms of making sure ukuthi umncwabo nomtshalo kwenkosi wakwaPhindangene kuhamba kahle, kodwa lokho hayi angikuzwanga kahle. I'm telling you straight. Khulumane nikhuluma ngendaba futhi angenendaba nje ayazangishilo nje mina ngimele iqiniso. I'm fair. Sibonge ngifuna ukubonga futhi insizwa ewuthula sizwe umfo kaButhelezi ayi mfowethu shenge sowalisa ngibona umntwana eyishiya ngale kwabantanwa bakwaPhindangene obaba uzuzifa nebamba bukhosi lakwaPhindangene inhlomo izizotha enikwazi ukumukela ngasabantu bekhala niphinde niqondise isimo ngendlela okuyisona naphinde ngisho inkomo ebeninazo esibayeni nezinikeliwe zabantu nakuthatha ukudla nakuphindisela kubantu ukuthi abantu bathokoze. Kwase kuba khona lezo induna nje ezimbalwa lapha nalapha ezibe ngamagciwane adale ukuthi labo abantu abakhalile ukuthi abakwazanga ukufinyelela kokumaya kubo ngendlela kufanele ukuthi kufinyelele ngayo. Kuyizathu zalezo induna ezimbalwa nje ezinomhobholo ebeyilayishi inyama yesifo emavini nazo. Ngeke umuntu mayikhulusiwe ngendlala eboni ithuba nala ngafanele khona bese enza amanyala lo muntu loyo bese sikuthatha lokho sikubeke emndeni wakwaButhelezi ngoba izigameko njengalozo zenzekile, kodwa umndeni wakwaButhelezi ukwenze iqiniso liphelele ubungeke emfihlweni wenkunzi kaZulu wonkana bese ubheka wonke amakhona ngoba kokuthi uyaxhumondela. Baba uzozifa Buthelezi, inhlonipho yakho siyathobeka ngayo. Bese ngifuna ukugxila la kumfowethu uthula sizwe, umne wethu uthula sizwe for Buthelezi. Mfowethu sike singaboni ngasolinye kwezinye igameko namanje kunezinto nje ngingajabule ngaso kodwa kusona isikhathi sazo leso, kodwa okwenzile emfihlweni lomntwana kusukela kusakhalwa umukela umndeni umukela abantu abazokhala indlela ubambe ngawo lapho ayingeke mfethu uhlakaniphile ujulile futhi uphiwe futhi unesizotha futhi awufake lento ikuwa igazini amandla umuntu awahliwa kwaZulu kanza ukuthi ningxolele. Phinde futhi kuzoba ngelanga lokutshalwa kwenkosi uhlele indlela liphathe ngayo wes inhlanhla esinayo umfowethu uthula sizwe uyi-triangle approach, uphethe inkolo wazi protocol yenkolo aphinde azi iprotocol yepolitiki aphinde azi iprotocol yesiko nebutho. Kuyinto enkulu leyo uthula sizwe mfowethu. Hangubona ukukhumala lapha uxolise eduze kwethu lapha singamabutho ubone ukuthi amabutho asiyaphunyuka esandleni laphana ugijime ubatshene abenkolo ukuthi abaphuthumise ngendlela abaphuthumisa ngayo ngoba umfihlo wenkosi yakwaPhindangene ishe woniwa
abantu benkolo. Inkolo yinhle ngani zakwethu, inkolo yinhle ngani zakwethu, kodwa abantu benkolo banasi isifo esifanayo sokuthi make bathola abantu beqoqene ndawonye bese befuna ukugalambula beqe kanti ababoni ukuthi laba abantu baphethe induku. Thina ke njengeinsizwa sasihlile phakathi kwamabutho sinkonile phakathi kwawo, sase siweze ukuthi ayaphunyuka, afuna ukuphunyuka esandleni. Awusazama bafana bakithi ukuthi hayi bafana bakithi ayilwe ngamalongwe ayihlala phansi bama umthetho. Okusiko oluqondile lolo lokwaZulu ukuthi akekho umuntu ongavuma ukuchitheka kwesishebo asale nophuthu. Sibe siyabantu abaphethe abanomlando umsizwa kwaZulu, asikwazi ukuba ngamanina izimo mase kufika la bonakala khona ukuthi ziyaphunyuka kubalawule ngani zakwethu. Ingakho ke ngithi ke kubalekile ukuthi ngiphinde futhi ngibonge ukuhlangana komongameli bonke bendawonye. Hawu Thabo Mbeki, hawu baba Jacob Zuma, nawe baba Mhla, nesihlangane ndawonye oJaji uZondo, abaholi bonke behlangana egameni lomntwana wakwaPhindangene. Waqopheka umlando lapho izitha zonke ehlangane ndawonye, omalema bonke behleka inhlini lapha beklinywa ngothayo oshivambo, besengwa ngothayo oshivambo lapha ke lapha na ke inunu le urapaphosa basenga ngothayo lapha baklinya ibaklinya nje inamba fanele niyabheda ecaba ukuthi yamlungisa. Manje into eyenzakalayo lapha le nto yonke yenzeka egameni lomntwana wakwaPhindangene. Nalesi sibozi lesi kuthiwa ulumfana lo umlungu lona okuthiwa uJohn Stazen. Godoyile nalena ephethe icembu lobandlululo. Winja Stazen winja. Awusoze nje sozoliphatha lelizwe wena. Nala kwaZulu ukuthola ngisho lot ivote. Ugcina ngawo uvotela uphampase lo abanye amanje. DA nje seyifuni futhi asingabazi ngayo. Kodwa ngenxa ukuthi ubuyilunga leParliament ukwazile ukufika umntwana wakwaPhindangene kwakuhlonipha lokho nathi sakuhlonipha. Siyakubonga ukuthi ufikile uzobhonga nathi emswanini waphinde futhi wafika langelanga lomncwabo. Nabanye ke ishiphi include lelo nsense lekuthiwa lokhu njalo lo missile yanje lana angazi ukuthi la nje isa recognize ngobani nje le nto la ngabe ihlala ekhaya lindukufa nothi mosiwa likota xa izinto ziyafana into kodwa into futhi ihlala ekhaya lindukufa lezi zinto lezi shit yabo. So ibaluleke kakhulu ke ngani zakwethu ukuthi kukho konke esengikubalile nesesiachivile ngokuthi iqhawe lifihleke kahle njengopresident wamabhinqa. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga ngokungananazi, ngibonge nezinsizwa zakithi lapha umavava uMpokasikhakhane. Mina ngikhuluma indaba yabantu abangazange bebonakale ukuthi benzeni yabo. Ngikhuluma amayinsizwa mina iveza umsizwa bazo lapha phakathi kwezinsizwa ngendlela eqondile. Mavava mfowethu ngiyabonga kakhulu, ukhombisile ukuthi enkandla ikhona insizwa. Noma abantu bangazama ungingiza bekhuluma yonke into abayikhulumayo, kodwa igcina kosuku mfowethu ukhombisile ukuthi sikhona insizwa enkandla, ikhona insizwa kwaZulu. Futhi nesizwe zakulalela walawula futhi ngendlela kuyiyo washinga ngendlela ofanele ushinge ngayo. Lokho kuyinto enhle abafana bakithi. Ngiyabonga ukuthi ningibambise kule izinkinga ngibhekene nazo, ngoba sekwansizwa la ziyakhala manje. Hey ngibonga kakhulu ke insizweni zakwagcaba bafowethu iCaba Brothers, abafethu basekadla futhi abangakhulumi nje bangangisho nje, kodwa bakwazile ukulekelela ngento eziningi enizaziyo nezinye ngeke nizazi nezinye enizibonile ukuthi bakwazi ukuthi bafaka isandla ekuthenini amabutho afinyelele lapha. Xolisa kakhulu kubantu abangawazanga ukufinyelela nabathenzisiwe abangafinyelela abagcine beduve 88 radini. Yebo, uma ngabe kufihla inkosi enkulu kakhulu kuba nenkinga ekhona, kodwa lokho abakwenzile siyakubonga kakhulu. Nala eThekwini amabhasi aphumile siyabonga kakhulu kanza kwethu.
Ungizwe umlando kamchunu intombi semdabula kasamqoba ngoba zemdade evuma nevule kule semina ngwasho phamo ivule umthetho bela nesizwa azani ngelizwe lomfana gadla kwaze abantu kuyakwazi ukuvika mfana ushayisha uzolasho abantu mfana ushayisa ngoba uzobhulaphi kodwa okugcina sengiphetha sengibongile ngithi ngizwile dhaleni sengibongile bafowethu benkolo bafowethu bepolitiki uma kuvela isimo sizingalisa noma ngabe sivela kubani o deserve izinga lomfihlo ofana nsene umntwana wakwaPhindangene noma ofana nowesilo samabandla wonke noma ngaphansi kwalokho ningalokuthi nivimbe amabutho niwagulise kanjani wasondise ngenkani akanikwa ngisho ithuba lokuviliyela uyamajina ukuthi bezobanhla kanjani ke ukutshalwa kwenkosi yakwaPhindangene undunankulu kaZulu ukuthi bekuzoba kuhle kanjani ukube iqiniso lenzekile lokuthi kunikezwe amabutho afike ahandover kusuka lapho kunikezwe abenkolo abasuka benkolo bahandover kumabutho kusuka lapho kuyovala amasosha kungena abepolitiki kuvala amasosha hayi abepolitiki uhulumeni bezoba into enkulu leya bezoba into enkulu ngendlela esimanga esemlandweni ngoba izingane zethu yonke lesikhulumayo nezibuka manje iyona kanye esemlandweni eziyosala ifunda ngayo siphila noma singasekho yona kuphela noma ngishilo ngithi mina manifuna ukubukela umlando abantu benkatha awuyaphila thamsanqa mpokantuli uyaphila mkhaya wemkhaya uyaphila mkhaya ngaweluleka ngathi mina sukuma ithuba liyavuma namanje ke sukuma uye kudlishe ishephethe insimbi izinto lakasa nakalazi izinto lakathamsanqa nje tu langilazi lahleki nje uyenza into ezihle kodwa manje awuhleki uhlula kuhleka hayi ngeke uthamsanqa uhlula kuhleka ngaye itelula kangaka uhlula lawo nto uwenze zonke izinto kahle uhlula kuhleka hayi suka uzothi ungiqasule manje hawu uzothi ungiqasule ngikuthanda kangaka uzothi ungiqasule uhlula kuhleka hawu ungalokuthi ke wethamsanqa umpembe ubani nomina baba lokuthiwa na uphethe ubani wakini mhlabisa yo siyabonga mphathi yazi siyabonga mphathi uhlabisa uphethe uhlabisa kodwa uyagula ukhuliswa yini uhlabisa uphethe kodwa uyagula cishe afane naye lo esithe singene lapha amabutho engena hlukahlukene ithi yabona nathi ufuthu ungathi ufuthu lehletabeli ufunde ngabe lekihluka lapha nengane ezifisha awasi kwaxoshwe kube nemeya leto waxoshwe kube nemeya leto lela wagaqazwa lapha hayi soka hey mangaqa soba isinoko wena hlala ekhaya uhlala kwaNongoma lilungisa ama toilet lawa agcwele uthuvi lapha eLokhujaneni wemangaqa amano olungisa yabo nje unethuba lokuhlala ekhaya hamba olungisa ama toilet agcwele uthuvi lapha epolice station kwaNongoma naseyitolo lapha kwaNongoma ulungisa isimo nje sakwaNongoma bese uqala phansi impilo yakho uyimarinate uyilungise nje before you can campaign for a position of the mayor because you have failed dismally. You are a poorest of them all leader. You are nothing. Wena mangaqa. Nengale imfishane lapha ngathi itshwele licule emnindweni.
bawuhamba laphana ngathi ufuthu lwehle entabeni luyaqethuka yaphana kusala isigobongo. You are not a leader at all. And you will never be one if you carry on with this attitude. I'm telling you right now. I'm telling you right now. Where's Mangaka? Where's Baba? Where's Nakok? What do you say? That's not a plan. Yes, I am. Yes, I am. Yes, I am. Mangaka. Hey, here's the son of this. Hey, shame. Hey, when I'm cutting the corner. Hey, sook. Hey, it all is. Hey, kanza wethu kuze weekend enkulu. Ngifuna ukucacisa ngosobala ukuthi kule weekend enkulu oqala nje ke ngifuna ukubonga insizwa uGajeni ukuthi ibe nomcimbi wayo. Gajeni mfowethu kade wazabalaza. Usabhimba nale yanja lena ukuthi esebenza kwaSikhomo lapha ikuphakela le yanja ikuphakela le kuthiwa ulokhu njalo ugovozile. Kuthengele airtime ikondla. Yanja le bhimbayo yazi bhimba manje. Wenza umcimbi wakho uyigagu manje udumela South Africa uyizaso ukuthi ukubekezela kuyayidala impumelelo. Emveni kaMphokana Zimzwana ophongolo ukhona wena. Ngiyeze emcimbini wakho ngicela abaculi beze futhi ngicela ukuthi singamcharge imali enhlobo uGajeni ngaphandle kwabaculi obaqashile laba bahlupheka lokugcina impela. Ikakhulukazi nje abaculi nje laba abadumile ngiyacela abafethu abanamandla ukuthi siyesekele yansizwa uGajeni simeseke ngomhla ka7 sibe khona emcimbini wakhe. Ngiyacela nganza kwethu. Kuyilungelo leyato leyana ukuculisa kwesalo kasi uNkulunkulu wami uyabona nje uyabona umnandi nje uGajeni umnandi nje. Asame siyomu enjoya ngakubuka impela ke yabona nje epheqeka lapha ngakubo sisimsupport ngoba asaziphunga ngaye normal human being. Mhla ka24 mhla 23 mhla ka23 ngizobe ngisemphilankani sibizo uMabaso umfoka uSimanga umfoka Mabaso le emsinga lapha sobe sikhona na kanjani ngizobe ngikhona nganza kwethu zikhala bese ngiphinde futhi ngisho ukuthi ke lapha umhla ka24 futhi ngakusasa ulumfowethu lapha enkandla amahlatha amnyama umkhaya wami umthobisa umfoka Sithole mfowethu ulomcimbi usuwenza iminyaka eminingi kakhulu yabona uwenza ngaphansi kwezimo ezibucayi kwakungcono usekhona uthamsaka hayi njengoba sekona isishiphi lesi esikhona sale mbadlambadla elibe lowosa ihlala kusofa ke yabona hey kodwa ke umcimbi wakho mfowethu uma uphumelelile mfowethu na kanjani siyojabula futhi ngizolongoza kulo mcimbi wakho ngizofika ngindizile ubhabhele emhlane abantu abaphelele basenkandla sengishilo ngizofika mina njengomongameli mangibuya lapho ngiyandiza ngishona eGoli ke busy corner lapho engiyakhona mangisuka eBusy Corner ngibuye ngizokugeka umfoka Ngcobo yabo la kumbuso wamaciko la eCorrespondent na kanjani ngizobe ngikhona lapho nganza kwethu ngiyabonga ke makwethu enikulindele okunye akukho angiyena umtebhosha mina angiqoqoshi umuntu akugcina umtebhosha uqoqosha umuntu godoyi inja yakutshena mina umuntu wathenja umuntu umuntu wathenja ngishifele umuntu wathenja ngishifele umuntu wathenja ngishifele umuntu wathenja ngishifele umuntu wathenja ngishifele